Ake ngifundele lamavesi asencwadini yamaHebheru chapter 12 ngaphansi kwesihloko esithi ukubekezela ezinhluphekweni. Nemfundele u1 no2 no3 bese siyayibamba ngisho lo uNkulunkulu abeke enhlizweni yami bese ngiyahamba bingelela nomnakwethu yajabula ube wathi kushiya ngento zokuyisabedini khale ngathi ukukanthanda sewufika kuyona ngeke say right anemfundela njengomancane verse 1 no 2 no 3 back incwadi yamaHebheru isahluko seshumi qala ngaseyokuqala. Ngalokho-ke nathi lokhu sinefu elingaka lawofakazi elisihaqileyo. Masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi. Sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumiselwayo. Verse 2 sibhekile uJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo, wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Yebo, mqondeni yena owakhuthazela ephikwa kangaka izolo, ukuze ningakhathali niphele amandla emphefumulweni yenu. Izilakho thishinaphiki babona amandla kuyahlaba behlukanise babona amandla sibonga izilakho esingafundiwe babona umleyo sibonga babona umleyo ukuthi namhlanje sizodla sisuthe vula izinhliziyo zethu izingqondo zethu siwuthole umyalezo babona impilo siphasisele wona ngomfana wakho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyophakade. Lama verse esiwafundile uverse 1 ukhuluma ngokuthi uma ngabe sigijima kunezinto okufanele singagijimi zikhona empilweni yethu. Lezo zinto akayibalayo ezingenza ukuba uma ngabe sigijima kungagijimeki kahle nesono sibaliwe. Sabalwa futhi siyingozi sithandele. Yinto ongeke ukwazi ugijima nayo. Ngibone omama mabefake iketi lezi hayi emfitshane lezi ngey'khathi ezinde kodwa mazincane laphaya bayahlupheka mabegibele emotweni. Amen. Futhi bayahlupheka uma ngabe begibela itepisi uyabona bayasokola fanele mawesilisa ubanike isikhathi nje uyidlulele qhubeke nohambo lakho ukuze balungise kahle ukuthi ngoba ngathi sefuna labagade bazomisa kanjani mabegada ngoba itshe lesikhethi noma singathandeli kodwa sibuyile senza agibele kanzima.
uma kungathethiwa njenge sekuyabalekwa ngiyakutshena ke lapho ngoba makusuke sebalekwa ke umuntu usuke engasanakanga usuke ebalekela ukuphila kwakhe ngoba noma singathandeli kodwa sinomlomo oqoqekile lokhu okuthandelayo kungaphezulu kwaso ngoba kwenza ungakwazi sanhlobo kwamnyakaza nakugijima nakuyilwela ngoba kuwenze njani kukuthandelile. Leyo into kuthiwa yona iyalahlwa ayibekwa iyalahlwa ngoba uma uke wayibeka ngelinye ilanga la uyoyidinga khona uyoyithola. Amen. Bengibuka lesitoli lesi la kudlala khona uNgcolosi lo wetshela ube nezinto ezimphoqile kwifamily yakhe wakhumbula umngani wakhe wakudala okusho ukuthi ngesikhathi ephume womfundisi washiya ethe akabeke amabhomu athandela umuntu mayefuna ukufa nabantu abathile ukuthi ke izinto ayihambanga kade wawalanda lamabhomu ngoba wayengawalahlile wayewabekile ukuba wayewalahlile ubengeke wathola ngezathu zokuthi ubewabekile uhambe lowalanda wakhalisa abantu abasokolisa kodwa ngomusa-ke wagcine badedele baphuma engasafana kodwa into engifuna ukuyitsho la ukuba wayewalahlile ngosuku ethi useyakholwa bengeke wathole noma esethukuthele nilahle isono siyalahlwa uma ngabe usilahlile uma ngabe sisishayela indini asishayi wena futhi awuthinteki ngoba umuntu othi sikholwa abephila nazo uyahlupha ebantwini fanele mangabe njalo ukhuluma amehlo akho aqale ebhekelela kuba engathinteki ugcina sewukhuluma kabuhlungu ngoba kunomuntu othulwa yisono. Mawukhuluma kufanele ubhasobhe angalimali ingakho nje mina umuntu oneyimfuno efuna ebandeni zenziwe ngokwendlela yakhe ngiqale ngibheke ukuthi yini le afune yenzeke ngokwendlela yakhe inabo yini uNkulunkulu ngoba mayingenabo ngcono ahambe ayobheka kwenye indawo ngoba uzobe ingxaki. Siyathandela. Amen. Kodwa maqaba lo mncintiswano wokugijima siyalahlwa ukuze singathandeli mangabe segijima ngoba masike sathandela uyohlupha. Gijime silahlile siyalahla. Ngingomunye wasilahla noma ngiyibona seyibhuquza ayikho into ethi kwangathi ungasixotsha ngoba ngayilahla into uma uyilahlile uyilahla ngoba ungasayifuni iyalahlwa eyesono ngoba iyathandela ayikwenzi ugijime ukhululekile mangabe usuyigijima lomgama lenkosi ngisho ngabe kuthiwa umenywa kuphi uqala ubheke ukuthi lapho ngimenyelwa khona ayikho yini into ethandela ngoba ingangithandela nabantu nabo abamenile bayiyo yini into wena oyiyona ngoba labe khona awugijimi nabantu abangagijimi. Iyathandela isono
Ayibonga inkosi. Awukwazi ukugijima masekhona. Uyezwakala nomkhuluma ukuthi unamalimi sikubambi. Siyingozi. Yinto ongakwazi ukubafihlela abanye abantu kodwa ngeke umfihlele uNkulunkulu uyakwazi. Siyalatwa maqala kitchen. Abese lela verse elandelayo lithi ke uma ngabe sigijima ngoba njengoba sihamba sikolo sihamba sikhathale kuyakhathaleka amagijimo noma ngabe kuthiwa sigijima kuthiwa kuyawokwa nje ukuwoke ukuthi kwangathi sengiyakhathala. Lithi leli verse elisizayo elilandela lelo uma seyilatiwe izono zaqala ugijime ngiyikhumbula bazalwane insuku engaqala ugijima kwakunabantu engangabathandi kodwa mhlawumqala ugijima kwabayibona engiqala ukuyabona ngoba izinto zami zaseyilungile imizi engangangeni kuyona ngangongoza kuyona kwamangala abantu ukuthi uDlamini ungena kanjani ngoba kwakunezinto ezilatiwe ezikwenza ukuthi umnyango bawuthengele bona bakwethuke sewungaphakathi ngoba zilatiwe. Yingozi ukholwa umuntu obekwathi ungamkhulumise uqhubeke uthi siyayibonga kodwa awukamkhulumisi. Ekholweni ukhulumisa umuntu umbodela kufuna okwangempela. Uzimpintshe. Hayi ngoba uyimpintshela ukuthi ufuna ukusuzana. Ufuna ukuhlatsana kahle kube nokuthula angakhona umuntu othi mombheka inhliziyo ishone phansi ngoba izokhubaza ekugijimeni. Abanye abantu mabebona mhlawumbe bakhulumisa ubewazi babona njengethithibala kanti awusoke thithibala kungene lento ethi uqala ngokuhlakanipha umesaba uNkulunkulu bembone ubabingelele awubatekisi ngoba uthanda ubatekisa ngoba lento ethandekayo ithi yakubamba uyikhiphe ithi yakubamba uyikhiphe yinyephela into oyikhipha ngayo ikhipha ngezwi kaNkulunkulu. Kunabantu abacabanga ukuthi asihlakaniphile emhlabeni la kulo mhlaba esiphila kuwo bacabanga ukuthi awusiyeke ngalabo. Akekho umuntu ohlakaniphe into evunywe ezulwini uqala ngokuhlakanipha umesaba uNkulunkulu kodwa ayithithiti leso siyeka usona isithithiti uphepha indlela yokugijima ukuba uqede njengoJesu elindele verse libheke umqalisi nomphelelisi wokholwa kwenu. Uma ngibheka yena umphefumulo wenu ngephela manje. Uyabona ngasikolo bazalwane ake ngikhulume nani la. Uyabona ngasikolo wombheka ngiyazethemba kodwa ungabambeleli kumina kakhulu ngoba ngumuntu nami. Ayibonga inkosi futhi ungabambeleli nakomunye ngoba umuntu ngeke wazi mhla uthi uyambheka kanti naye ukhathele. Ngoba ma ekhathele nawe ukhathele. Kodwa sibheka oqalile waqeda. Lithi uqale engenasono waqeda engenasono. Unamandla ukuthi masimbheka yena alibonga igama lenkosi bese siyathumelela. Uthola abantu bethi ngeke esabe ilutho usibani bethola uvukile ngoba waze indawo yokubheka. Uyabona abantu abalahlekelwe yilento yokubheka banemizi nabantu abangabakhulumisi nami nginabantu abangabakhulumisi. Kodwa ukuba ngibheke lo waqeda kwenza bangibona ngithi kunjani awuncane inkosi ngisho ngibambana nenyama yami ithi inyama yami yasho nje kufanele ngisho ngoba ngikhona la ngiyakhona ngisizwa ukuthi ngiyadlula kuyena ngimbheke
Ukumbheka abazalwane kwenza ukuthi ukwazi nokubona umuntu ukuthi melwa nawe akuyena olwa naye, imoya ohlezi kuyena, udlula ungabhajwa emoyeni obambe yena ugcine sobamba. Njengoba engakhulumisi nawe ungamkhulumisi seliyefana. Njengasethi nami ngizomela nje kancane eceleni umbeke eceleni sobonakele. Bezosiza nje sigijima sibheke umqalisi. Ungakhathali. Uzokhathala uma ubheka abantu. Uzokhathala kabuhlungu. Uzoba ihlazo. Uzoba umuntu okuthiwa waqala kade, hawu siyayikhumbula iy'khathi zakhe. Waqala wagcina sewukhohlwa. Ukubheka umuntu oqale waqeda. Loyo uJesu Kristu athi angakamelane nezono kuze besegazini, ngoba isono lesimadoda asinandaba. Leli vesi engezansi lisho kanjalo, anikakamelane nesono. Lapha phezulu lithi siyathandeka. Bese lithi lapha ngezansi nasingafundanga khona lithi anikakamelane na. Okusho ukuthi lento mamumfundisi awuthi mhla uyinikela kuJesu bese iyanyamala iyalwa. Cabanga njengokholwa nje. Izono ziboshwe ngekethanga njengezinja zakamakhelwane. Akuboshiwe. Zifuna umuntu ozomelana nazo. Indlela yokumelana nazo ukubheka umqalisi. Sengiyaqeda. Amen. Yiloko nje. Indlela yokumelana nazo eyokubheka kubantu bazalwane umqalisi nomphelelisi. Mawungathi ibheka ngolwazi lwakho nalo nesipiliyoni sakho sasesontweni ukuthi wafika nini, sikushaya isipiliyoni sigcwele, sikushaya kanjani wakhohlwa ukubheka umqalisi nomphelelisi wokholo. Kokunto abathandazi. Egameni likaJesu nasegazini likaJesu. Siyakhuleka ke Nkosi uJesu ekuseni ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele izwi lakho silizwe sibe sesiyalenza sizidle ngalo ubusuku nemini njengokusho kwakho egameni nasegazini likaJesu. Usisa ke Nkosi incebo yakho okhuluma